Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo kaMaskandi kule channel ke enilethela zonke izindaba zikaMaskandi ifika ngaso ke isikhathi intibane ke izakhele ugazi lapha na ke ezikoleni ke zalapha na ke kwaNongoma kuzo zonke nje izingane ke zithi ke zifuna ukufana naye ke lapha na ke uThibela. Abanye ke abafundi ke bachazela ngempela ukuthi othisha ke abayizwa kahle le nto ukuthi ke abafundi ke befise ke ukufana noThibela ekubeni ke egida ingoma, kodwa ke abafundi ke bayichazela ukuthi ngempela ke bayamthanda ke lapha na ke uThibela intibane yezwe. Ngabe okwakho ukuphawula ukuthi nimbukele nobuka le video yabafundi bethanda kakhulu ke uThibela. Bezingako ke namhlanje kwesimanzonzo, siyabonga. Lapho uba igama lakho wena. Mina ngumsumbi oshaya ucingo emagonsini. Untombi yasemagonsini yangipha ngamduba ngamjikela uNondini. Yimi lo mfanyandeni. Mfanyandeni? Mfanyandeni lo gasela umbe kunoqhaka. Hawu. Ngiphethe intibane la esayidini. Yeah, Uthisha lapha esikoleni. Bayangilwisa bangibisela ukuthi ngikhaveleni ngentibane. Ngithi mina kekelani intibane idla abantu. Ukhavele nesithombe sami lapha. Ngikhavele nesithombe sentibane idle ugodo lomnyama istripes necherry. Sikwi-front page lapha. Elalo lesisezwe lokhavele nesithombe sentibane. Konke ama-exercise. Ngasiphotocopy isithemba ngasenza i-HD ngasibeka. Ngosuku onke amesesezwe Konke ama-exercise ami isiZulu yini konke. manje ugalela uthini ugalela? Uthi ugalela ngikhaveleni ngentibane. Uyangilwisa ugalela. Ngithi mina galela dedela intibane idla abantu. Iyanquma intibane. Yazi thina sesipensele ngawuqina lento okuhlupha. Into okuhlupha. Bese senjani? Sesiphelise la ukukhulumela esikoleni. Banifenisa? Ogalela bona ogalela lapha. Shaya abantu lapha esikoleni. Shaya abantu sifuna ukuphela. Hawu, hayi bo mina ngishaye imoto nje. Hayi, angishaye imoto nje mina. Bashaya ngomfika bashaya. Umfika bakho. Sibona sobabili mina nje ngina 26 esikoleni. Hey. Bengazi ukuthi kanti kwaNongoma ngithandwa kanje. KwaNongoma uyathandwa KwaNongoma. Iya. Ufika kuManyoba. Ufike nje ufuna umsumbi ushayela. Akekho ngekangibona. Uza Nkosi ngikhombeze Umxegisi wey'milo zasemathitha asemagonsini. Hayi wena uhlupha ngempela ke. Mina nginqumbe vile ikhwakho mina umfanyandeni umsumbi ushayela ucinga emagonsini. Ntombi yaleya ngipha ngamduba ngamjikela uNondini. Ufuna ugrade ba? Ngifuna ugrade 11 senguphinda kathathu.